Sanibonani, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngiyacela manje ngifuna ukuthola amanye amavidiyo ni-subscribe nilike nifollow. Nganze dlozi sengiphinde ngabuya futhi. Na unyaka uyasiphelela manje nganze amathonga. Kodwa sibona impilo nje ayishintshile. Namanje sisaqhanduzwa ndawonye. Kodwa-ke angingabi mningi ngoba ningi engihlezi ngifuna ukukhuluma ngazo nani. Namhlanje ngizokhuluma ngokudikizwa komzimba. Ukuthi umzimba wethu umbethe kanjani. Khumbula-ke ukuthi imizimba yethu noma imizimba yethu, yebo ngisho njalo, i-body. Imizimba yethu is being surrounded by the lot of spirit, noma imizimba yethu ingungezwe imimoya. Niyangizwa? Ingungezwe imimoya yabantu abadala, imizimba yethu. Sonke nje. It's either uyathanda noma awuthandi, imoya yethu izungezwe ama-spirit. Niyangizwa nganze dlozi. Le mizimba yethu Nkosi yami kujulile ukuthi imizimba yethu indaba ibe surrounded by ama-spirit. Kujulile lokho. Ngaphambi ukuthi ngiye lapho, lo mzimba lo ngendlela ojule ngayo, ngisho uSathane akawufuni. Lo mzimba ngendlela ojule ngayo, ngisho eminye imoya emibi ehamba noSathane ayidingi. Uma ubheka lo mzimba lo wakhiwa uNkulunkulu nalaba ayewakha nabo. Yindaba ngisho njalo. Ngisho njalo ngoba lithi izwi kaNkulunkulu noma ubhala kahle, let us make man in our own image and after our likeness. Let us make man. uNkulunkulu washo njalo, kodwa azange asho ukuthi let me make a man. Wathi let us make man. Uthi umuzi wayinobani? Ofuthi into ekufuna ngibuye ngizoyichaza ngokwembulelwa kakithi. Ngoba umkhulu into ayichaza la ngibulelwa kwethongo lasekhaya. Angihlangani nomunye umuntu omelaphi, ngichaza kwasekhaya. Yingakho nginezingane nelalela la ekhaya. Ezingabhekile kwenye indawo kodwa bheka la ekhaya ngoba thunyelwa. Uma ungathunyanga la noma ungalalelanga kunankinga. Asinankinga nalokho. Futhi angizamile ukuthi ngibe rude. Kwayingaka ngithi nako kwakini noma naka la uyofunda khona. Ngoba phela ziningi indawo zokufunda. There are so many sources where you can learn things. So if you don't want to come here, it's okay. You don't have to come here. You don't have to impress me ukuthi uyalalela. No. Kanze thongo. Let me try to stick to the point. uNkulunkulu nje besidalile wasethini futhi. Wathi ke nali uthi obhala kahle. He formed a man from the dust of the ground. So you can see now our God, he didn't like form us from heaven. He formed us from the dust of the ground. Where is the ground? Ground is down. Is never been up there. Ground is never in heaven. Ground is down. That is why when you go to the burial site is down, is not up. Everybody that is there, he died, is being buried down on the dust. That is why I remember the scripture from the Bible, the man that said, the dust I became, the dust I will return. Why Julile, hardness was there on that man of God. Ubunzima, wayebhene nenhlupheko, wayebhene nobumnyama, wathi ke na dust I became, dust I will return. Kunzima. Ngoba ave kunzima kulomhlaba. Nganze thongo, uNkulunkulu nje besikhandile, niyambona uhlakanipha kangakanani. Wasikhanda nalabo esikhanda nabo futhi ngisazobuya ngizochaza ngobulelwa kasekhaya ukuthi yini yayila ayikhanda nalabo ekhanda nabo ukuthi bakhanda thina wayenobani, ngoba phela uthi let us. Ngoba phela masiya lapha ya ngokufundiswa kwethu, ngoba phela sabantu abaphinde bayofundiswa ezikolweni othisha ukuthi uAs usho ukuthini. uAs akuyena into yedwa. Nganze thongo. Angifuni ukusuka le topic kodwa ngiyathanda ukuthi ngiyithi background kancane noma ngiyithi foundation
Yingakho mina ngiqala nge-foundation isikhathi esiningi, ngoba ngiyazi ukuthi umsuka wendo iwona ophethe yonke into, angifuni ukuyikha phezulu, ngifike ngiyikhe phansi. Kanze thongo, manje-ke lo mzimba lo uhamba yimimoya, uhamba abantu abadala lo mzimba lo, wedlozi, angizwa. Yingakho ubuye ethi-ke na, present your body to me, present it upon the Lord. Umzimba lo uyawuthatha umzimba lo ukuba abantu abadala, ukhulume wena ukuthi naku umzimba. Njenganami nje ngihlukile, mina ngabathembisi ngathi umzimba wabo, it's no longer my body, ngathi lo mzimba wabo. Ngoba masikhuluma iqiniso, wena lo mzimba lo akuwona wakho, lo mzimba akuwona wakho. Uthi uphambilini uNkulunkulu engawukhandile lo mzimba ngenhlabathi leya ekhanda ngawo, wawukuphi? Ngisho wena nje uphila la emhlabeni wawukuphi? Wawukuphi? Nganze thongo, umzimba lo unemimoya abantu abadala, lots and lots of spirits abantu abadala ila emzimbeni wethu. It's being surrounded by, we are being surrounded by ama spirit abantu abadala. All the body, all our body is being surrounded. Okay, so it's being surrounded by ama spirit abantu abadala, the good and the bad one, yonke leli emzimbeni yethu, ngoba iyasigulisa le moya le yabantu abadala. Noma ithi uyimihle still iyasigulisa. Niyangizwa nganze dlozi. Manje-ke abantu abadala bafika kuwena emzimbeni wakho just to show you ukuthi okay, this is what is happening around you, this is what we need. Ngizoqala ngaloyo qala ukudikiza kwehlo la ngenzansi. Mawukhumbula ihlo linokukhipha amanzi la kuyinyembezi. Mawukhala ngikhuluma ngehlo manje, mawuzodikiza ihlo. Mawudikiza ihlo la ngenzansi, asithi ngala ka left noma nga right. U-left is from your mother's side, then right is from your father's side. So this is how you distinguish. Nganze thongo, mawudiza nga left ihlo lakho, lidiza nga left ngaphansi manje, ngaphansi la ngaphansi. Lapho sube kukhombisa inyembezi ozozikhala, noma bakukhombisa ukuthi wena umuntu osazokhala in future. Yangizwa, bakukhombisa umzimba ozobhekana nabo, kodwa kulo mzimba uzokhala. Niyangizwa nganze dlozi. Bakukhombisa ukuthi cha, umuntu wena ongekho right, awukho right. Khona umzimba uzofica, noma khona ukukhala okuzoba khona kuwena okuzokuhlasela noma okuzohlasela ekhaya, ngoba vele kuhambe kube wena ikhaya lapho, ingakho befika emzimbeni wakho. Ngikhulume ngokudikiza ngaphezulu manje kwehlo, it's either on the left hand side or on the right hand side. Uma kudikiza ihlo ngaphezulu sube kukhombisa abantu abadala ukuthi lokho okubhekene nabo, noma lokho obhekene nakho okungekuhle, kuzokwazi ukuthi bethole iy'mpendulo ezinhle, noma uthole iy'mpendulo kuphenduleke. Uma ngithi-ke nakuphenduleke, ngikhuluma ukuthi-ke na le nkinga obhekene nayo izoxazululwa manje njengoba kula ngenhla, ngoba la ngenhla bakukhombisa ukuwena le nto le khona kuwena enobunzima noma ekhaya lakho, insila komalume noma kobaba, leyo nto leyo isixazululo sayo sikhona. Noma kuthiwa bekhona umuntu ongaphilile kahle ngesimo sekhaya, lowo muntu loyo umuntu ozophepha. Leyo nto leyo izokhonjiswa ukuthi into ezolashwa ekhaya noma kuwena imbala, kudiphendi ukuthi ubhekene nani. Niyangizwa, kusuke kuyisixazululo lesi esikhona phezu komsamo wakho noma phezu kwabadala. Cha, sikhona isixazululo la, unenhlanhla-ke lapho. Niyangizwa. Ngibuye manje ngithinte manje ukudikiza kwesiphongo la uno-forehead la, mawudiza la esiphongweni abantu abadala, so they are trying to show you ukuthi wena umuntu okhulunywa kabi, umuntu kunabantu abakukhombayo, and labantu esikhuluma ngabo vele abantu abaphila enyameni basemhlabeni, ngoba njengoba sila emhlabeni abantu abasithandi. Niyangizwa, ngoba phela sihanjwa yile mimoya le. Mawusudikiza la abantu bekhombisa manje ukuthi cha, abakudingi noma bakusebenzisela izinto ezimbi noma bakukhomba, kodwa basuke bekufungela. Uthi umbuzo mawufunga umuntu, mawufungela umuntu, awugcini ngokufunga umlomo kuphela, uyathatha ezinye iy'nyathelo umfungele. Ingakho khona abantu abahamba uyofungelwa entabeni, abanye bofungelwa ehlane, abanye bofungelwa emanzini. Iningi lethu siyafungelwa ngoba asifunwa ngenxa yokuthi sibethe imoya yobaba mkhulu. So ngifuna ukuthi ujule ngane yethongo, mawudikiza la kusuke bekufungela, bekukhomba bethi lo akazi kuba lutho, lo uzophela ngaye, lo ngeke akushaya uDisemba ephila. Niyangizwa, kusuke kukhulunywa lapho, indaba isuyilethwa yidlozi manje bekukhomba cha, nabantu la bekuhlasela, wenzeni kanti kangaka. Niyangizwa, yonke le nto le is being like put it in our body. Siyayizwa kuthina because it's being there in your body, kufika kuwena. You can't even explain it, it's there in you.
sekumele manje uhambe uthola imigudu manje uzosizakala kanjani. Ngiyangizwa kuhle ukuthi uthole amavidiyo la nje basiwafaka uthole uchayibo kunanga into ingibamba bese uthola ama-solution yaleyo nto leyo, kodwa akhona ama-solution ayonke inkinga osubhekene nayo. Ngiyangizwa osuke bekuhambela-ke lapha abantu bayithathile ngempela iy'nyathelo, nawe ethathe iy'nyathelo kodwa zokulungisa, hhayi zokuphinisela, ungayenzi into enjalo. Ngiyangizwa nganzedlozi. Ngibuye manje ngithinte manje ukudikiza ngomlomo manje. Makudikiza umlomo nganethongo, kodwa lo mlomo lo udikiza la ngaphezulu nodebe ngaphezulu. Ngizochaza nje kube general kahle. Uma ngichaza ukudikiza komlomo ngaphezulu suke kukhombisa abantu abadala ukuthi khona umuntu okuzama ngey'dlizo, noma khona iy'dliso elake laba khona kuyena, kodwa leyo dlizo into esakhona it's either bazokudlisa physically noma bekudlise ngephupho. Kunzima vele ngoba abantu bayakudlisa physically, bayakudlisa nangephupho. Kulula kakhulu kodwa uma kudlisa ngephupho ngoba akulula udabule. Ngiyangizwa suke befuna ukudlisa lapha noma sebekudlisile bakukhomba cha idliso likhona njenganami nje bakukhombisa ukuthi cha udliswe la mntanami, woza kodwa sokwazi usiyikhiphe kanje into. Ngifundiswa yidlozi ngoba yonke lento le mina engiyikhipha la ngifundiswa umsamo, ngifundiswa abadala ngoba siqhamuka umsamo ohlukene ongafani. Ungazenzi njengathi ufana nomsamo wasekhaya, cha nginomsamo wasekhaya mina owenza ngendlela yabo, so ngilawula ithongo mina. Ngiyangizwa mawudikiza la ngenzansi nganethongo ngoba bengichaza lo debe olungenhla lakho ngala ngenhla makudiza udebe lwangenhla. Kusuke lapho njengoba ngisho ukuthi suke kukhona idliso elikhona selikhona kuwena, it's either idliso elisazoza in the future, awazi ukuthi uzozivela kanjani. Ngiyangizwa angazi noma niyayizwa nganethongo lento. Makudiza udebe ngaphansi suke bekukhombisa abantu abadala ukuthi kunenkulumo ekhona, bafuna ukukhuluma nawe noma kunenkulumo ekhona abantu abadala. Kunenkulumo kodwa leyo nkulumo leyo asiyazi leyo nkulumo izoba inkulumo embi noma yinhle yini. Ngiyangizwa inkulumo ofuna ukuyilindela asiyazi Nkosi yami noma izobe iyinhle noma izobe imbi na. Sesozwa ngabadala ukuthi inkulumo yabo ime kanjani, kodwa basuke beletha inkulumo lapho bafuna ukukhuluma, khona inkulumo ekhona. Omunye athi mkhulu kudikiza ndawo zombili ngenhla nangenzansi, sengichazile nganethongo. Omunye athi kudikiza la eceleni, makudikiza la eceleni abantu abadala suke bekukhombisa ukuthi khona into ezokujabulisa noma khona ozokuthola, it's either on right hand side or left hand side. Akusho lutho nganethongo ukuthi kungakuphi, kodwa kusuke kusho ukuthi obani abakhala ngoba phela bakababa bakamalume bonke basemzimbeni wakho basuke bekukhombisa lapho cha khona okuncane ozokuthola okuyinjabulo noma into ezokujabulisa noma into ezokuhlekisa noma into ezokwenza ukuthi nje ube umuntu khona azokuthola. It's either uzothola imali, it's either uzothola iy'nkulumo ezinhle ngoba phela iy'nkulumo ezinhle nazo ziyimali nazo ngokwazi ngoba phela imali iyasijabulisa Nkosi yami. Akusiyo imali kuphela ukuthi esijabulisayo, kodwa iy'nkulumo phela ziba khona zabantu abadala izona zisijabulisayo ukuthi impilo ime kanjani. Ngiyangizwa ngiphinde ngithinte ukudikiza futhi emahlombe. Uma ngithi amahlombe ngithinta amahlombe la phezulu nangemuva ngasemahlombe. Ngiyangizwa nganzethongo masithinta lapho suke lapho kukhona ogogo lapho nomkhulu, so makudikiza ihlombe so abantu abadala bekuqhweba lapho. Mawukhumbula kahle mangithi ngiyahamba manje ngihamba ngenyawo ngibheke phambili makuqhamuka umuntu ngemuva kwami, angithi angimboni phela ngemuva, angimboni phela lo muntu. Mayefika ngiqhweba la ngizophenduka, uyangizwa ngibheka ngiymphenduka ngiyambheka ngoba ngifuna ukumbona ukuthi uthini. So lo muntu loyo ufuna nje ube ngiqhwebe i-attention yami. Abantu abadala they are looking forward to attention manje, bafuna ukukhuluma nawe abantu abadala. Angikhulumi ngokudizwa komlomo manje, ngikhuluma ngokudizwa amahlombe, bakhuluma ngokuphahla lapho manje. Ngiyangizwa sesithinta into ejulile manje ithongo babamkhulu bafuna uphahle manje ukhulume. Mabeyokudiza ngala kamalume abakamalume, bakudiza ngala ngakwa-right abakababa, ngakwa-left abakamalume, basuke sebefuna ukukhuluma suke ogogo noma suke omkhulu. Kuyenzeka udiza ngale-left kodwa thotha idlo zakababa befuna ukukhuluma. Ingakho kufanele bephahlele abantu abadala. Ngiyangizwa ukutholakala ukuthi yini le baqhwebela yona, bafuna ukwenza njani abantu abadala. Usudiza amahlombe lapho nala eceleni nanganzethongo la, mawudikiza la nganzethongo kuyenzeka nalapho futhi. Ngiyangizwa kusuke abantu abadala beqhwebe befuna ukukhuluma nawe, kukhona into abafuna ukuyikhuluma nawe singazi ukuthi yini le abafuna ukuyikhuluma. Kodwa manje bese ngithinta isimo sokudikiza kwani manje kwesandla manje. So ukudikiza kwesandla kusukela kwindololwane uye phambili la uthinte nesandla. Makudiza le ndawo le kusuke endololwaneni uye phansi esandleni lapho abantu abadala basuke bekhona into abafuna ukuneza yona makudiza isandla kanjalo. Ngiyangizwa it's either on the left hand side or the right hand side. Kukhona into asafuna bekwamkelise yona bekunikeze yona, sazi phela ukuthi yini. Yingakho phela siliphahlele idlo sibuze ukuthi yini abayidingayo. Ngiyangizwa ngiyandlula nje angijulile, bengithi angidlulile isithinto lezi ngoba into ekhona le, kodwa khona ngizobuye ngichaze kodwa ngoba kona kujulile nganzomsamo. Ngiyangizwa omunye akhala mkhulu naku la ngidikizela amathanga, ngizobuye ngichaze lokho bakujulile. Hhayi mkhulu ngidikizela izinqa.
la ngemuva ukuthi lezi zinqa zami ngobuye ngichaze lokho, ngiyangizwa kujulile lokho kuzohamba kodwa ngeke ngikuhlanganise nalokhu ngoba kujulile, nginempendulo la ezikhona ey'julile zabantu abadala futhi nami ziyangithusa. Okay, sizoyithinta le ngane zedlozi, bethi angithinte leyo lomzimba lo, ngihlukanise ngendlela engizohlukanisa ngayo. Makukhona okusalile ngane zethongo, senizokwazi nani ningitshele ningazise, ngikwazi ukuthi abantu abadala ngibone ukuthi kuphi okufanele ngikuthinte, ngikwazi ngiqhube ngiye phambili. Kubalulekile iy'ngane zedlozi, siyabonga kakhulu, ngithi angichazele omaklasi okudikiza komzimba ngendlela abantu abadala abazinikeza ngayo kuthina. Ngiphinde ngibonge nje abantu abadala indlebe yenu, ngibonge ukungilala kwenu, ngiyazi ukuthi angilutho phambi kwenu, kodwa ngoba vele kunje. Ngiyabonga ngane zethongo, akwande kunina. Amakhosi amakhulu.